Jesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele bangcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Lisikhuleke. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Sibonga ngalolu suku osipha lona. Sibonga ngokuvuka uNkulunkulu onomusa. Sibonga izipho zonke zomusa osiphile zona. Sikunikeza udumo. Sikubonga ngoba uNkulunkulu. Asikubongi ngoba usenzela okuthize, kodwa uNkulunkulu usidalile wathi singabakho, wasenza ngosuku basibe ngabantu bakho. Siyabonga Nkosi ngoba usidale ukuthi sikufuze. Uma-ke Nkosi sesiphendukile ey'ndleleni zethu zobumnyama, sifuza wena uqobo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngakho konke okuhle-ke osenzela khona. Udumo lukufanele nezibongo zingezakho. Sibonga ngezwi lakho, Baba wethu ongcwele, osipha lona usuku nosuku. Ukwenze Nkosi kwakhanya ukuthi uma ngabe ufundile umuntu izwi namhlanje waphinde walifunda nakusasa liyaqhubeka nokuchaza. Siyabonga uNkulunkulu wethu, udumo lukufanele nezibongo. Sisazofunda izwi lakho, phinda-ke Nkosi usikhanyisele lona. Lithinte Nkosi la kumele lithinte khona, ngoba liwukuphila nasemathanjeni ethu. Likhanyise Nkosi nasebumnyameni, ngoba liwukukhanya. Siyacela-ke Nkosi, uthe wena libukhali kuney'nkembe zikaNhlangothi zombili. Siyacela-ke ukuthi lihlukanise nasemphefumulweni yethu, nasey'mpilweni zethu. NgoJesu Kristu oyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Uxolo. Ngiphinde ngibingelele bangcwele. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Sizofunda-ke namhlanje izwi esizolithola laphaya encwadini kaSamuel wokuqala, chapter 30. Sizofunda khona ukusuka ku-verse 6. Kodwa kusho-ke ukuthi singeyiqala ekuqaleni, kodwa ngiyafisa nje siyeqale ku-verse 6. Usuyiqalela-ke mzalwane ekuqaleni. Sifundeke. uDavide wayehlupheka kakhulu ngoba abantu babekhuluma ngokumkhanda ngamatshe. Lokhu izinhliziyo zabo bonke abantu zazinomunyu. Kwaba yilowo nalowo ngenxa yamadodana akhe namadodakazi akhe. Kepha uDavide waziqinisa kuJehova uNkulunkulu wakhe. uDavide wathi ku-Abhiyathara umpristi, indodana ka-Ahimeleki, ake ulethe kimi ingubo yamahlombe. u-Abhiyathara wayiletha ingubo yamahlombe kuDavide. uDavide wabuza kuJehova wathi, ngixoshe lelo viyo na? Ngingalifica na? Wamphendula wathi, xosha, ngokuba uyakulifica impela, ukhulule konke. Amen. Izwi lakho Baba wethu ongcwele, siyabonga ngalo, khuluma ngalo Jesu Kristu inkosi. Amen. Leli zwi-ke engifisa sikhulume ngalo, mntwana kaNkulunkulu, lapho khona ukuthi uma ngabe ufunda lapha ku-verse 6 ingxenye yokugcina ethi-ke uDavide waziqinisa kuJehova uNkulunkulu wakhe. Uma siqala ekuqaleni le ndaba, siyiqala nje khona la ku-chapter 30, noma uma ngabe uqala emuva kule ncwadi kaSamuel, uqala indaba kaDavide, nala ebexoshwa khona uSawuli, nala bebhekana khona nezimpi. Sonke isikhathi ubeya kuNkulunkulu ayobuza. So namhlanje enhlizweni yami kukhona lokho nje ukuthi ezimeni esibhekana nazo noma esimeni obhekene naso njengamanje, liyini ithemba lakho? Usiqinisa ngobani? Lithi leli zwi uDavide wasiqinisa ngoJehova uNkulunkulu wakhe. Isimo ayebhekene naso la uDavide
Kwakuyisimo esithi bafuna ukumkhanda ngamatshe. Uma singacaphuna nje kancane emuva, kwahlasela isizwe amaleki, sahlasela ekamu likaDavide la babeqube khona. Ngithi wayesexoshwa inkosi uSawuli, so wayesehamba equba. So wathi maye equbile-ke nalabantu ayehamba nabo, bafika amaleki abahlasela bengekho uDavide, amadoda kusho ukuthi ayengekho. Bashisa ikamu, bathumba wonke umuntu wayekhona. Bangabulala muntu, kodwa babathatha amakhosikazi, iy'ngane namadodana, bakuthatha konke. Uma bebuya oDavide bafica ikamu lishile, bafica ukuthi imindeni yabo, amakhosikazi abo namadodakazi namadodana kuthathiwe, nemfuyo obviously ababenayo uma ngabe babenayo. uDavide kuthiwa kwakunamakhosikazi akhe amabili lapho, naye wayenobuhlungu ngesingayo, kodwa ngenxa yokuthi wayewumholi, abantu bajikela yena. Uma bemjikela bakhuluma indaba yokuthi asimkhande ngamatshe. Kunama-decisions mntwana kaNkulunkulu owathathayo ngenxa yobuhlungu okubona angakusizi ngalutho. Njengaso lesi sinqumo nje sokuthi abamkhande ngamatshe uDavide, babezomkhanda ngamatshe ayizobuya yini amakhosikazi abo, babenziswa ubuhlungu benhliziyo. Kunalezi iy'nqumo esiy'thathayo size sone kuNkulunkulu ngazo. Uyazi ukuthi isinqumo sokuthi umuntu mayekwenze kabi uthi nami ngizomthola, bese ulindela nje ukuthi kube khona okuncane ozombamba ngakho. Iy'nqumo ezi-wrong, iy'nqumo ezingezinhle, ezingafanelekile kumntwana kaNkulunkulu. Bathi-ke laba base behlongoza ukuthi hayi asimbulali, kanti uma uhlehla impela kukhona la kuthiwa khona, cabanga ukuthi uvesi 2 kuthiwa uvesi 3, ngiyaxolisa, uvesi 4 kuthiwa bathi uma befika bebona yonke lento, kuthiwa bakhala kakhulu baze bangabi nawo amandla. Uyabona leyo nto yokukhala kakhulu uze ungabi nawo amandla, kodwa baba nawo amandla okudiskhasa ukuthi asimkhande ngamatshe uDavide. Bazalwane, kunezinto usathane ayicashisayo azishoshombise, akushushumbisele zona ngesikhathi sakho sokucindezeleka. Uma besingaqaphela, uDavide kunokuthi acindezeleke, lithi izwi wasiqinisa ngoJehova uNkulunkulu wakhe. Wayesehambile naye uNkulunkulu wakhe ey'ndaweni kusukela eMgcoba, kusukela eMgcoba elandwe ey'nkomeni, kusukela ezelwe uDavide uNkulunkulu wayenaye. Ingakho eze ethi mayeqamba amahubo 23 athi angesabi, angikwesabi okubi ngoba wena unami. Uyazi uDavide ukuthi uNkulunkulu ukhona. Uma kukuhle, bantwana bakaNkulunkulu, siye simazi uNkulunkulu ukuthi ukhona, bese siyakhetha mhlawumbe ukungamnaki, noma ukungamdumisi, noma ukungamesabi. Kodwa uma izinto sezizimbi, siyashesha futhi ukugijimela kuye, sibe sigxamalazile. Lampa abantwana laba abaka-Israyeli ababehamba noDavide, babebonile uNkulunkulu ebophula ey'ntweni ey'ningi, ngoba kwakuthi uma kwenzeka nje sekufanele balwe, uDavide aqale ngokubuza kuqala kuNkulunkulu. Babazi ukuthi bane-backup e-strong, babazi ukuthi noma beyidlanzana elincane, kodwa sebeke banqoba izimpi ey'nkulu. Kodwa baba nakho ukuthi asimkhande ngamatshe uDavide. uDavide kunokuthi abaleke, ababalekela acashe, uthi kumpristi akamnike ingubo yamahlombe. Ngesinye isikhathi siyadideka, siphaphatheke, singabe sisazi nokuthi kuyahlonishwa phambi kaNkulunkulu.
singabe sisazi nokuthi simele ukuthoba, phela inkosi le yamakhosi, akusiyo inkosi yasemhlabeni, inkosi yamakhosi, uNkulunkulu ophezu konke. Bese singasazi, bese sikhuluma size seqe, size sikhulume sinayo indlela yokumbamba uNkulunkulu, simphoqe ukuthi akazenze izinto. Nawu uDavide uyathatha ingubo yamahlombe uyakubuza kuNkulunkulu ukuthi ngingabafica yini Nkosi, ngibalandele yini? Ngingabafica yini uma ngibalandela? uNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu wamasu, uNkulunkulu ongayekelani, uNkulunkulu ohamba nathi ngaso sonke isikhathi, uNkulunkulu ohlezi ekhona. Uthi balandele uzokubuyisa konke. uDavide ubengabuzanga ukuthi uma ngibalandela ngizokwazi ukubuyisa konke, ngoba wayengazi noma sebebabulele, noma sebebashisile, noma sebenze njani. Kodwa uNkulunkulu uyamqinisekisa ukuthi uzobabuyisa konke. Uzobabuyisa nje bonke, uzobuyisa konke abakuthathile. Nawo uNkulunkulu wethu athi kuDavide, noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, ngikwesaba okubi ngoba wena unami. Ingoba emazi uNkulunkulu ukuthi akashintshi, akajiki, uma sekunzima kakhulu ebese yakuyeka, akakwenzeki. Kunalokhu uyakuthwala, kunalokhu uyakubikela, kunalokhu uhamba eduze kwakho, ubona ungathi uyanqoba, ubona ungathi izinto ziyenzeka. Ngike ngabuyelwa umcabango, ngikhumbula ngingena engozini yemoto. Ngangingasindisiwe bazalwane, ngangikholwa ngoba ekhaya akukholwa. Ngangikholwa nje ngoba futhi sengisemzini wami, sengikhethile ukuthi ngizoqhubeka nokukholwa. Kodwa yayingekho insindiso, kwakungekho ukwazana noNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu wangihlenga lapho, wangikhipha imoto amasondo engaphezulu, mina ngingaphansi, wangikhipha. So ngike ngambheka nje uNkulunkulu ukuthi ngempela uhleze nathi. Uyazi uNkulunkulu uhleze nathi. Okwethu ukuthi simesabe, simhloniphe, simbathe ingubo yamahlombe, size kuye sizobuza. Athi umhlabelele eculongweni ezintweni zonke, buza intando yakhe. Ngithe uma ngifunda la kuSamuel, ngiyafunda nje uSamuel selokhu ekuqaleni uSamuel incwadi yokuqala. uSamuel 1 from chapter 1. Ngiyabheka nje ukuthi uDavide wayehlezi nje njalo eyobuza uNkulunkulu. Noma uhlaselwa izimpi, afike azobuza, Nkosi, ngiphume yini ngilwe? Noma ngabe kwenzekani, abuze, Nkosi, ngenze njani? Uma yethi baleka, abaleke, angasho ukuthi ngani wena unami. Uma yethi hlasela, ahlasele, angasho ukuthi Nkosi mina ngizoma, wena uzohlasela ngoba uke wakwenza enkosini kuyizikroniki. Wayengasho, wakuthi lokho akushilo uNkulunkulu uDavide akwenze. Angabheki abantu ukuthi bazothi uyigwala Davide uma ngabe ungahlaseli la. Angabheki ukuthi abantu bazothini kuye laba abaholayo, njengoba namhlanje befuna ukumkhanda ngamatshe. So namhlanje lo mkhuleko wethu uselapho bazalwane, ukuthi ake siyibuze intando kaNkulunkulu, ake siyilalelisise intando kaNkulunkulu, ake senze njengalokhu uNkulunkulu esiyala. Ngoba ngempela sizohluleka uma sisodwa, siyahluleka kaningi, sihluleka. Uyazi ukuthi kaningi uma ngabe ufunda esikoleni uyobhala iphepha uthi hayi mina isiNgisi ngiyasazi, vele ngiyasikhuluma, nasekhaya siyakhulunywa, kodwa ufike usifeyile isiNgisi. Kukaningi uqale i-project uthi ngoba ngifundile mhlawumbe into ethize ngizokwazi ukuyiqeda le project, kodwa ifeyile i-project. Ake sibuze intando kaNkulunkulu, ake sihlale silalele ukuthi uNkulunkulu uthini, ithini imigomo,
Ngiyayithanda incwadi kaMose, iy'ncwadi zikaMose, ngoba ziyakhuluma ngokuthi uma ulilalela nokulilalela izwi likaNkulunkulu. Igcizelela lapho nje kulilaleleni, ukulilalele nokulalela ubese uyaligcina. Uma ngabe besingenze njalo, bazalwane, ngoba uNkulunkulu akathule, kasoze athula abantwana bakhe behlupheka. Ngibuka lesi sikhathi esiphila kuso, kuyisikhathi seprofesi eningi, kuyisikhathi semibono eminingi, kuyisikhathi sokwenzeka kwezinto esizibonayo sithi masibheka iBhayibheli esambulweni siy'thole ezinye zazo. Kodwa manje futhi kuyisikhathi sokuvalwa, kuyisikhathi sokuphaphatheka, isikhathi sokubambana lapha, uthi ungenile kuleli bandla uthi hayi abakhulumi kahle laba ngoba bakhuluma nge-outside appearance, ugijimele kwelinye ufice ukuthi khona abakhulumi, mhlawumbe bakhuluma ngokuziphatha noma nge-behavior, ugijimele kwelinye. Isikhathi sokuphaphatheka, iy'ntombi ezinhle ney'nsizwa ezinhle ziyehla ziyenyuka already, zifuna izwi likaNkulunkulu alisekho. Bakhona asebefuna izwi belandela, bathi uma befika bathola ukuthi iprofesi, bathi hhayi ngoba kuqhamuke emloyeni kaNkulunkulu, kanti mhlawumbe akuqhamuki khona. Badike ibali baphume baqhubeke. Bazalwane, asiqaphele, lithi izwi ekuyisambulo, ofundayo makaqaphele. Ngoba uma ngabe singaqapheli, uDavide wayeqaphelisisa konke uNkulunkulu akushoyo. Uma ethi uzobafica, uzobuyisa konke, kusho ukuthi ngempela nawe kuyisimo okusona. Uma ethi uNkulunkulu hamba, kukhona izinto ozobuya nazo. Qaphelani bazalwane, uNkulunkulu angeke akuthume athi awuzukubuya nalutho. Ukuthuma ngoba uzobuya nokuthize. Wayethi uma ethi abaphume baye empini, babebuya nokunqoba, babebuya ne-victory. So kujatshulwe kube mnandi. Kwesinye isikhathi babuye nanempango, kube kuhle. So uNkulunkulu wethu uNkulunkulu wezethembiso ey'phumelelayo. Okwethu ukuthula phambi kwakhe silalele ukuthi uthini. Ngiyabheka nje kulezi iy'nsuku, uyuthi uma uzwa mhlampe ey'ndabeni uzwe izinto ezenziwa ngabantu, umangale ukuthi kwakuhlobo luni lwesizukulwane lesi siphila namhlanje. Kodwa uNkulunkulu muhle ngoba izwi lakhe lisekhona. Muhle uNkulunkulu ngoba imisebenzi yakhe isabonakala. Muhle uNkulunkulu ngoba usahamba nomuntu. uNkulunkulu usekhona, bazalwane. UJesu usalokhu ey'vulile izandla ethi zanini kimi nonke. Mhlawumbe usukhahlazeke ngendlela yokuthi awusafunwa muntu. UJesu uthi zanini kimi nonke emkhathele nenisindwayo. Bazalwane, sinommeli ohleze khona. Sinommeli osinqobelayo, osiwinela amacala ethu. USathane esimangalela usuku nosuku. Kuke kwakhulunywa ngendaba yesipikili emvuselelweni yaseBhamshela. Ngihlezi ngizwa le ndaba. Kodwa njengoba kade ikhulunywa eBhamshela, kuye kwaba ngathi intsha. Yes, into yayo isekutheni if unento kaSathane kuwena, uSathane uzobuya azogaxa ezinye izinto. Kodwa indaba yokuthi uzolanda amadimoni awu-7 amabi kunaye. Amabi kunaye. Ngathula ngabheka ngabona ukuthi hey, ungamlaleli uNkulunkulu. Uyabona ngokungamlaleli nje uNkulunkulu, mhlawumbe ushiye into eyodwa nje uNkulunkulu angayithandi empilweni yakho. Sekuzoze ezinye eziwesi, ezinye uyithole usuwenza nento ongakazi ucabanga ukuthi ukuyenze. Uyithole, ake ngilinganise nje bazalwane, ngilinganise ngophuzo oludakwayo. Uyazi ukuthi mhlawumbe uphuzo oludakwayo seluqedile umuzi wakini, noma mhlawumbe uyakhona umbonayo ukuthi impilo yakhe iphelile ngenxa yayo. Kodwa uzithole usuyaphuza nawe.
because ushiye into encane usathane wazogaxa okuningi. Asiqapheleni bazalwane, uNkulunkulu wethu uma ekhuluma ethi hamba, hamba. uNkulunkulu uyawanikeza ama-directions. Akakazathule kusukela kuMose kubo bonke kuze kuzofika koPhawuli. uNkulunkulu uyawakhipha ama-directions. Afike kubapostoli bonke uyakhipha imiyalelo uNkulunkulu. Okwethu ukuyithatha nje senze, sihambe ngayo. Uma ngabe futhi sihambe njengoba eshilo, sibuya nezinto ey'ningi. Iy'busiso uNkulunkulu ayimbondela phezu kwethu. Ngike ngilalela ubufakazi kukhulunywa ngeminikelo yokweshumi. Athi umuntu nginele ngakhipha okweshumi, kwenzeka izinto ey'nkulu ey'mangalisayo. Bazalwane, uNkulunkulu ukhuluma ngathi-ke manje ukuthi siyiveze le nto kubantu, ukuthi akusikho ukulahlekelwa. Athi umpostoli uPhawuli uma ethi ngakudela konke, ngakuncama konke, athi konke okwakuyinzuzo ngakushaya indiva. Uyazi ukuthi uPhawuli wayenayo indlela yokusebenza, kuthiwa wayefundile ngisho ukufunda, kodwa wakudela konke. uNkulunkulu wambusisa, wangambusisa ngengcebo, ngoba lithi izwi bazalwane, lapho ingcebo yakhe ikhona nenhliziyo yakhe yakubha lapho. Ake siqapheleni singafuni ingcebo yomhlaba. Last week ngike ngakhuluma ngezimpawu zikaKristu emzimbeni wethu, bengidlula nje kuzona. Bazalwane, iy'mpawu zikaKristu emzimbeni womuntu, iy'nhlupheko, iy'nhlamba, inzondo, zonke lezo zinto ezibuhlungu, iy'mpawu zikaKristu emzimbeni. Uma-ke wathi nje ngiyadela konke, kuza konke, ukhale. Kodwa uma uzokukhala kuJehova, ukhale, iNkosi Jesu ifika kahle nje, ithi thula, ungesabi, mina nginawe. Kuhambeke endleleni. uDavide kwakufanele ngabe wayephelelwa ngamandla kule ndaba. Uma abantu kade ehambe nabo empini, beshiyile ikamu, sebebuya bekhala kangaka, kwakubuhlungu kakhulu kuyena. And ngaphezu kwakho konke naye wayelahlekelwe amakhosikazi akhe. Nakuyena kwakubuhlungu, kwakungenzekanga kubona kuphela. Kodwa still bayamjikela. Uyayibona indaba yey'mpawu zikaKristu emzimbeni womuntu. Asiqapheleni bazalwane, asiqapheleni. uNkulunkulu usibekela iplani yokuhamba la kulo mhlaba esiphila kuwo. Uthe uma ebona ukuthi siyadideka, siyalahleka, waletha indodana yakhe ngoJesu Kristu, ukuba hambe sibone ukuthi kuyahambeka, indlela iyahambeka, inzima yona kodwa iyahambeka, ngoba uthi ohlabelelayo indlela noma ingaya eGolgotha ngoya nawe Nkosi yami, ngoba uyazi ukuthi ngale kunokuphila okuphakade. Uma sizonqoba bazalwane, lithi zonqobayo ngiyomuphi ubadli ifa lomhlaba. Kodwa uma ngabe sishona phansi, sivumela usathane azogaxa okuningi, sesikhiphile, sakhipha, bese sishiya okuncane nje, mhlawumbe ushiye ukucasuka, ungakudedeli ukuthi mina njalo akwenziwa kimi. Uma uke wangakudedela, kuzofika nokunye, kufike nenhliziyo enokubulala phakathi, kufike nenzondo, kufike nomona, kufike amanga, kufike yonke into embi phezu kwakho, ×7 on top of 1 ebikhona. Asiqapheleni bazalwane. Namhlanje ngiyafisa nje sengathi singabuyela kuNkulunkulu, siyobuza i-direction. Yilowo nalowo abuyele kuNkulunkulu, ayobuza icebo lakhe ngempilo yakhe. Ubuze ukuthi Nkosi, liyini icebo lakho ngempilo yami? Nkosi, kukuphi la kufanele ngiye khona? Kukuphi okufanele ngikwenze? Kukuphi la engizothi uma ngihamba uthi angiye khona ngithole umusa, ngifumane umusa emehlweni akho? Ngikhumbula intombi u-Esteri eyake yayidela, yathi noma-ke ngafa nokufa,
kodwa ngizoya. Nathi sibe nalowo moya bazalwane, wokuthi la iNkosi isho khona, lapho engiholela khona, ngizoya. Ngingathukwa, ngingahlambalazwa, ngingazondwa, ngingaze ngibulawe nokubulawa, kodwa ngiyaya ngoba bazobulala inyama, bashiye umphefumulo uhambe ngokujabula. Ngiyafisa nje bazalwane, sengathi besingabuyela kuNkulunkulu, sibuyele kwi-drawing board, siyobheka ama-plans kaNkulunkulu ngempilo yethu. UJesu Kristu iNkosi, asikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele ntambama, izwi lakho uthembekile Nkulunkulu wethu, siyakholwa uzolembula kulowo nalowo. Siyazi ukuthi unecebo elihle kakhulu ngathi, icebo lokusiphumelelisa, icebo lokusimisa ebukhoneni bakho njalo njalo, icebo lokusiholela ekhaya. Lithi izwi lakho uma singadonswanga nguwe Baba, wasiyisa kuyindodana ukuba iphinde silethe kuwe, angeke sifinyelele ekulazini lonke iqiniso. Sihole-ke ngomsa wakho, biyela yilowo nalowo, nalaba abafihla ihlobo Nkosi, bapha amandla, baqine, bame ekukuthembeni, bangakudluzwa yilutho. Siyacela ngoJesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu iNkosi, amen. uJesu Kristu iNkosi, iNkosi ibe nani bazalwane.